uyayithanda nayi intombi, uyayithanda nayi insizwa. Kodwa nje njalo uma uthi uyam-approach-a, hhayi ukushaya ngesandla, uthi uyama-approach ukushaye ngesandla. Ilapho sithi thina abantu be-Lifetime Solution angeke sizisekele abantu bahlupheke thina sikhona. Today sikuphethele i-product yethu iduma kasibumbu. Lena i-assistance yakho enkulu eyokususa kule situation le okuyo ugqine uyitholile into oyifunayo. Because why? Imotto yamanje bathi force it till you make it. So nathi sithi sifikile, sithi force mntasekhaya uze uyithole into oyifunayo. Zitholele idumba kasibumbu. And-ke izwa le message uyizwe ngelani eli-right. Sine-special phela laphaya ekhaya eku-Lifetime Solution. Esiqala ngeyi-7 zaka-April siphele ngeyi-30 zaka-April. Whereby idumba kasibumbu isuka from 1,000 rand to only 300 rand. Hawu mfethu, dade, songaze uhlulwe nje ngo-300 rand. Ngithi phuthuma uye kwinyanga yamaqala uyothola usizo. Uthole nale ntombi, uthole nalo mshado. Ngiyabonga, ngiyayivala lapho.